Lapho ngithathela ithuba ngiphinde ngicacise le khona abantu bezoyizwa kahle ukuze bengenzi ama-mistake. Wena okhishwe kanye noma wakho komalume bakho mhla umakhe mhla umakhe egcagca noma mhla kuwudwendwe labazali bakho. Uma wukuthi nabiwa ngembuzi laphana emsamo noma wakho naye kuleyo mbuzi kwase kuthiwa nangu umakoti uyaphuma uyogana kwase kubikwa nani khohlwana, kusazoba nenkinga kuhlashe ekuhambeni kwesikhathi ngoba iphutha elenziwayo abazali ngoba phela basuke bekhona abantu abadala. Lento imisuke yenza lokhu udwendwe lukhishwa zingane na-2 years, ayikho udwendwe lukhishwa zingane na-20 years. Udwendwe lukhishwa zingqalabutho ngampela abantu abakhulile abadala abasuke futhi kukhona nomunye womndeni ozothemeleza abize abantu bala ekhaya sekulokhuzwa laphana. Ngakho-ke ingakho uma kuphuma udwendwe kuyinto enkulu kusukela nje ngomncamo lo osuke kubulawa inkomo kusuke kuncanyiswa khona basuke bedela khona ingane yakwabo bedela ngayo abakubo, beyikhiphe esibongweni beyisula ukuthi siyahamba. Kusuke lapho sebefika abantu ngisho athiwa bakude mhlawumbe uma ukuthi kuseshowe besuka abolunda bomndeni besuka kuphi komnambithi abomndeni befika nga-1 yabo nje ngahlakahla kusuka la kwimbuzi yophaphe, kusuka la kwimbuzi yophaphe kuze kufika kulokhuzaneni laphana kwinkomo le yomncamo. Imicimbi leyo esuke isivele iphelelisa imindeni. Ngamanye amazwi ngizama ukuveza ukuthi uma ngabe kusuke kuphuma udwendwe ekhaya kusuke ngasizona iy'ngane ey'shadisayo, so abantu angahlaphe noma ulwazi olungekho awukwazi ukuthatha imbuzi eyodwa. La nginitshele-ke mina angiphoqi muntu futhi angilawuli muntu. Iy'dalwa zisuke zazi izalukazi zijabulela ukuthi ingane yazo ziyogana, ziphumile ziyoyivulela umendo, ziyoyivulela intuba phambili, ziyosingatha umcimbi wayo namakhehla kanjalo nawo ehambile kuyoshadiswa ingane kujatshule kukuhle. Basuke besayinikiza iy'busiso eyanazo emzini ingane okusuke kuyingane yabo. Besho lapha hamba mntanami uyiphathe kahle lapha. Yingakho ngisho kucinyelwa endlini kukhulunywa nomakoti ezekhale. Bemtshela u-anti bala ekhaya sebagana bethe emendweni indoda ayifuni ukuthi ku-check-we ifoni, indoda ayibulawa ngendlala, indoda ayigcini ngokuphakelwa kuphela, iphakelwa yonke indawo. And into engiyithanda ngalabo anti ave bekhuluma mfowethu, khohlwa ngisekuthenini-ke awukho umuzi okuthiwa uma kuphuma udwendwe kukhishwa ziy'ngane. So-ke abantu abangaphambanisi into edathi iy'ngane benenkinga niyibike embuzini eyodwa futhi niyikhiphe kanye nabazali bayo. Iy'ngane akuphuma umzali ahambe udwendwe mefika laphana ngoba esekukhiphe ngesintu nje kusuke kubizwa izalukazi la ekhaya namakhehla. Uma afika lapha kufike kusine udwendwe kuqala bese kuyima uma sebeqedile ukusina udwendwe lokucaca sebengafaka ne-ring khona egcekeni futhi mhlawumbe benze itende khona emine mhlawumbe noma late ntambama ngo-5. Ngisakusho nama-ke lo ngizolo ngiyohleze ngikuphinda. Sibalekele ukuthi kungafiki idra zalowo mndeni zijabulela ukuthi ingane yazo izogana leyo mfana. Kufika izalukazi ey'hamba kancane ey'phathwa amadolo, zithi ziyatotoba ngoba y'fika ngokungefani ey'dalwa. Zimfica umakoti akekho uyoyipenda laphana elokhuzaneni ehall. Usho amavo shona phansi, hey zifike izalukazi zifaka isiqalekiso lapho ngoba uqale ngento yabantu abadala abalele. Wawusuthi futhi uyimisa uyiholda wawusugijima uyokwenziwa bakwezizwe. Wawusuke uzogcina ngayo. Bekungani-ke pho ungamkhiphi ngesindiya ngani noma ngesisulumane noma ngani ngale uma kuya ngokuthi uzokwenza ngokwesisulumane noma ngokwesichina noma ngokwesindiya noma ngaba phela umshado wabamhlophe lo konke kumhlophe. Ngoba awukwazi ukubhanqa izinto eziwu-2. La usuke usenza iprocess yokuthi ukhipha abantu ukhipha ini nikhipha ingane niyoyiganisa. Ibhokisi ingane ayihlukani nalo. Even seluyesicawini udwendwe. Lusuke likhona ibhokisi ngezansi isini intombi kukuhle sihleli ngaphezulu insizwa. Lisuke lukhona ibhokisi esicawini. Ngale nkathi lishiye esihlahleni ehambe yale ziyafika izalukazi zizongamela ibhokisi ziyifica akekho umakoti. Sekuyahlala emzini kuba nokudunguzela. Uyahlala endlini umakoti asayithola ingane wagcina ingane eziwu-2.
isidalwa esafika sithi siphethe ingane asimbusisanga ngendlela, noma esafika sizombusisa ngengane, safika samnika kwaba ukuthi lezo ingane seziyoba nenkinga zona, khona bazoyibona njengenganekwane indaba engiyixoxayo. Iy'ngane kufuneke kube nosuku lwazo ukuthi zizokhishwa zodwa ngokukhethelekile. Seyizokhishwa-ke manje ngembuzi yazo, nazi iy'ngane sey'thathe isibongo sikayise manje. Seziyahamba ziyaphuma-ke manje ziya kuphi? Ziya emzini. Zizalwela ekhaya iy'ngane zeni lezo, zibheke zingabi nenkinga. Zihambe iy'ngane kamnandi, khishwe ngehubo la, hlatshwe imbuzi, fakwe iy'phandle iy'ngane zihambe zikababa nakhona zifike y'mukele. Seyothi ngelinye ilanga umakoti uma ngabe mhlawumbe wayesemisa amagobongo kunjani njani kubo, bese kwenziwa imbuzi futhi ngelinye ilanga lakhe-ke yakhe-ke manje ukuthi uzoganisa amagobongo aseyemzini wakhe. Awu kodwa Nkosi yami, uzoganisa amagobongo aseyemzini wakhe. Amagobongo asuka kuphi? Asuka kubo-ke manje, uyawaganisa. Kufunakala imbuzi nakhona, akuze ukumikiswa, ngeke kuthathwe imbuzi yokuganisa amagobongo ifakwe ney'ngane puwe. Into esibulalayo singabantu ukunqamulela. Ngiphinde futhi ngize la, uma ngabe kuwukuthi uzalwe wembethe, isazoza ividiyo kahle kahle yokuzalwa wembethe ukuthi kahle kahle, noma sasayichaza nge-account ngoba sifuna ukuyichaza ngamaphathi amaningi ahlukile ukuze ezokwazi abantu beyiqonde. Khumbula kahle, beka indlebe. Uzalwe wembethe, inhlahla leyo oyinikezwe ilelo site ozalelwe kulona. Angikuphinde, uzalwe wembethe, inhlahla leyo oyinikezwe ilelo site oqala ukuphuma kulona, uzalwa kulona. Into edala ukuthi abantu abaningi bethu uma bembula ingubo bengalungelwa izinto, bayimbulela koyise, kanti bona babethola inhlahla babethole komalume babo, babenikezwe komalume babo, babebusiswe komalume babo. Ngale nkathi usuyoyembula kababa, uyokwembula ingubo kubantu abangazi ukuthi uhlobo luni lwenhlahla owawunikezwe lona. Abantu abazi intuba yakho eyangempela yeqiniso abakwamalume, ngoba ibona bazi ukuthi sesiyamembula kumntwana, kube nembuzi, kube nomhlehlo ozofakwa la ebusweni uphinde ususwe, kube negobongo ozolidla 7 days. Yekani ukwenzelwa abantu ingubo yokwembula ekubeni lingekho igobongo. Yekani ukwenzelwa abantu ingubo yokwembula ekubeni umuntu ezohamba nomhlehlo, abanye bewugqibe. Kuningi engihlangana nakho, kuningi, yazi ngingabala kuze kushona ilanga into engihlangana nazo. Yekani ukombulela kwababo, ngisho abantu abashadile baphelele. Ingane yakomalume yohlezi isibani sokuthi komalume yona mizonyakazisa khona bayayizwa, ngoba abantu bakomalume bahlale isalukazi sakho ethi ingane yomntanami, ngisho ushawo omalume ukuthiwa mhlawumbe eziphi iy'nkomo noma ziphi iy'mbuzi, bayakuseka laba bekusekisa ukuthini na, basuke bekuthandela ukuthi ingane yethu le. Ugogo athi wozogona mntanami, unayiphi inkinga, wozogona kumina, ngisho ushawa. So ngakho-ke uma ngabe zingekho lezi zinto lezi ukuthi wena kube khona igobongo ozolidla, usuwembele ekhaya womakho, konke into yenzela khona ekhaya womakho, ibona abantu abazokwazi ukukunikeza inhlahla leyana. And ngeke wembulwe ukuthi awukakaze kube ukuthi khona la ofakwa khona, noma ngithi ubhilonga komalume bakho, ungakazi wenza umcimbi ukuthi ufakwa khona, ungakwazi wenza umcimbi wokuthi wena nayo ingane-ke eyayizelwe noma enasinikeza yona sesiyifaka ngaphansi kwesibongo sala ekhaya, sekuyingane mhlawumbe uvele ungakomalume, ubhilonga ngokomalume. So-ke enye into esibulela abantu kakhulu leyo ukuthi abantu banenkinga ey'ngaka nje, bambule endaweni e-wrong. Nawe wena oy'hlathiseka kababa uwazi ukuthi uma wakho akashadanga nobaba wakho sazoba ney'nkinga kakhulu, ngisho ukuthi usuyimpungu nomfazi ney'ngane, nibiza isibongo esi-wrong, nisazobuyela ngala kwamalume, ngoba ayikho ingane yamahhala. Ningifuna ze ningithole, ngihlala ngisho njalo, ngithandayo umuntu ongifuna ze ngithole. Esethi yazi lento okhuluma ngawo njengobusho, ngoba kuhlala kwenzeka nje. Bese ngiphinda ngithi wena ozokuthiwe ozovela dona isulukesi waphekha ingubo zakho wathi uyenyanga uyokugobela uyothwasa, ayikho into enjalo. Amagobongo futhi akusikhona ukuthwasa. Amagobongo azoza amavidiyo achaza konke ngendlela. Amagobongo akusikhona ukuthwasa. Boba bavumelana iy'ngane nje komalume bazo
ziyofuna inhlahla ngoba lapho ezalwa khona lapho ezisikelelwa khona komalume ilapho uthi ngisho ishawa ingane sibisa sithi ingakho ngisho isalukazi amathonga amekudela lawa la akababa mhlawumbe ethi akudela uthi kushayiswa imoto zikubulala qhamuka isasazoma sithi no ingane yomntanami le yanto yenzeka ngisho sisaphila isalukazi sikukhusela sikuthande ngoba uyingane yazi asikulahli. Vumelani iy'ngane ziye emasayidini akomalume zokwenza imicimbi kumele ziyenze ziyocina inhlahla komalume musana ukunqoka ney'ngane wena baba ongayilobolanga ingane uyayimisa impilo yayo uma kuwukuthi ufuna ilotsholelwe kuwena kodwa wazi ukuthi ingane awuyenzele lutho. Anginendaba nozothi ingane ayikhokhela ingane ayilotsholwa akuhlenga ntontoni kusakhuluma into eyodwa lapho ingakho kuthiwa uyaqoletha ingane akayenzanga lutho uyikhokhelele ingane so ukuhlenga nani nani nokukhokha kuyafana vele. So anikwazi-ke ukuthi nina nizoqhamuka nizofuna ukuthi kumukela amalobolo ekubeni ingane ningayilandanga lapha ningayilungiselanga ingane. Sazoba nenkinga lezi y'ngane zenu. Ingubo yokwembula ngizayonitshela yenziwa kanjani step by step kuze namagobongo kwehlukene imimoya yokuthi wena ufuna amagobongo hhayi ukuthwasa. Akekho umuntu ohambe wokhe engathi uyemoli eyothwasa. Uma ukhishwa yidlozi nje sekuthiwa uthwasa manje ukhishwa abantu abadala angeke kuthiwa nje uvele wapheka wathi hayi sanibonani ngizothwasa hey no ayikho into enjalo. Ngicela nade naku-Facebook naku-YouTube lapha ngikhona ngiyabonga ngethuba.